Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga umhlaba wonke jikelele lami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo. Ngifisa ukubingelela komdala nomncane ngibingeleleke othanda uSiyaviva TV1 bese sikubonga ukuthi ukhethe kahle wakhetha ichannel yakho ehamba phambili. Namhlanje sila ohlelweni iziko labelaphi. Ugogo sephinde wabuya ilesa mgcine zokwenza into ezinhle la ekhaya elethi inkomo ezonconcoza atuse abonge alula isandla. Namhlanje sikanye naye uzoshayelela isipikili esasithinta kancane ngalilalanga sithinta usuku olukhulu lapho esithi khona uMapholoba esezuzile kodwa nabanye abantu abakhunjulwe phela. Gogo uzokhumbula ukuthi ngakunxenxa ngakubamba nje isikhaleni ngathi ngicela ukuthi ulekelele ungagcini kumina kuphela njengoba namhlanje uzongifuyisa ungaqali ngathi hawu namhlanje uzongifuyisa ngiyacela ukuthi phela usize abantu futhi nabo beyithole bethola usizo ezintweni ozenzayo. Namhlanje kuphinde wabuya ilesa kugcina ngalelalanga ngifisa ke ukuthi singene nje ngqo ekuxoxeni ngespecially sangoJuly ngomhla ka3 umhla ka4 nomhla ka5 ngiyakhumbula ukuthi siyoqala kulehlanu kube yisabatha ngoSaturday umgqibelo bese siphetha ngelanga la ngesonto lapho esithi ngokujwayelekile usukukhonzisa kodwa izandla zakho nengqondo yakho nethongo lakho yobulinikezele kubona abantu zonke lezi insuku. Sakuzwa ke kulokho uthinta indaba yeziziba sakuzwa uthinta indaba yenhlanhla kodwa sikhanyisele namhlanje ukuthi njengoba sibuya sithi umhla ka3 umhla ka4 umhla ka5 kuJuly kuzobe kwenzakalani. Mhlawumbe usabingelela ngiyafisa ukuthi ungakushiyi ngaphandle ukuthi mawuqeda nje usiphe nenamba yakho gogo. Asibingelele kakhulu kunina nonke umhlaba wonke emazweni onke ahlukene siyanibingelela kakhulu abancane nabakhulu izingane amadodakazi abafundisi abawubaba ngiyanibingelela uMakhosi uMngoma owakhe endaweni yase-Adams udlozi labadala ojwayelekile impela sisala lapha esitobhini ngamgcine kaMasuku esekhaya. Ubaba Mapholoba wanicelela bafethu ukuthi ake ngenze special ukuze ngikwazi ukulekelela nami ekusizakaleni kwabantu abasuke bexakekile. Isifiso sami ke sibese sekutheni angicoshe labo abawile nase bengasakwazi ukuvuka nalabo umuthi ongasasebenzi kubona nalabo futhi abathi bona bafisa ukunyuka empilweni akuvumi ukukhuphukeka nalabo abathi sibeka imali ingahlangani akwenzeki lutho empilweni zethu empilweni ukuthi siyapi siye lilonke siye enhlanhleni ekutheni sivula inhlanhla sidestroya lezo zinto mhlawumbe owawuyithathile yaphikisana mhlawumbe nobudlozi bakho sikubuyisele kwi-original edlozi lakho ngaleso sipha babakade bekuphekisona bese sivula ubunhlanhla bakho sivule indlela yemali kubantu sivule indlela yebusiness. Uzothi omunye ugogo sekuchaze kwakuningi khona okungithintayo mina ngicela ukuthi asiphe inombolo zakhe ukuze sikwazi ukubhalisa nanokuthi kubhaliswa kanjani. Singabhalisa nala ku Baba Pholobas singafonela futhi inamba 078 544 1736 esibili inamba esibili ithi 069 233 1566 usuku lespecially umhla ka3 Friday 4 Saturday 5 Sunday. Uthi kuvuleleke kuona wonke umuntu. Kuvuleleke kuona wonke. Inkomo kaGogo imalini? You 4.5 kodwa lo 5 iwona lo esiregister ngawo. Uma ubhuka ngo500 uqhubeka uqongelela u4000 uyofika ubeke esigodlweni. Amen kunjalo nje. Abantu abakuqonda ukuthi ugogo wakubalula ngokudlule kade efike la elethi inkomo ukuthi uyacela ukuthi belizile ucansi cishe insuku ezimbili noma ezintathu uma sebezosondela beze kuyena. Nkosi yami angithi sisuke senzela ukuthi lento oyifunayo ithole but ungabi nesithunzi somunye umuntu. Okay. Uzila nje leso sikhashana uhambe wenziwe lento ukuzuza into yakho eright
and masisendaweni ebusha bethu asikwazi ukusebenza kahle emthini. And futhi uma kuukuthi hayi ngokuthi sishonelwe manje kwahlanzwa ukuthi mhlawumbe wawungagezekanga kodwa kukhulunywa ngomuntu ogqoka inzilo, asikwazi ukukulekelela ngoba uzoqeda la egezweni ephinapi uphindisela inzila yakhe emzimbeni wakhe ethi usazilile usayokhunyulwa ekhaya, shuthi loyo asikwazi ukungenelela phezulu kwakhe nenhlanhla yakhe. Osevelo nebhizinisi wamukelekile ongakabudala futhi ngokunjalo Wamukelekile. Umuntu onenkinga yokuthi umuthi awukazi wamsebenzela ndawo Wamukelekile, uyena engimcela kakhulu. Kwakuzothi omunye umuntu thina omapholoba siyahlupha ngoba sibuze, yebo ngiyazi ukuthi wena uhlala usho ukuthi wakho umuthi ngeke ube ne-date, kodwa ukulinganisela nje ukuthi umehluko bazobe sebewubona esikhathini esingakanani kulaba abazobe befikile. Kubhlungu anyanyana ukunikeza abantu ithemba bamapholoba, liyasuka ithemba lo muntu libheka u3 days awusenzeki u3 days, kodwa engikugarantayo kumuntu uma ugezile abaningi bayagezeka. Akubona ke bonke abantu engathi ngiyakwazi ukubalekelela ngibasize, bakhona abanye mhlawumbe abathi hayi mina ngisizakalanga, kodwa isikhathi esiningi ngiyazama ukuyikhandla ngempilo yomuntu ukuthi akwazi ukusizakala. Angeke ngithi mhlawumbe kungathatha isikhathi esingaka, omunye uyahamba athi esahamba insukwana afona athi ayibo ngibona sengifonelwe endaweni ethile nakho ngithola umsebenzi nakho kade kungenzeka ukuthi sekuyenzeka. So angikwazi ukugaranta ukuthi ngiyagaranta ngoba anginayo imlingo, kodwa ngisebenza nje ngokwedlozi kuphela. Gogo siyazi ukuthi uyahlola uyathwasisa, siyazi futhi unekhemesi lapho khona uthi umuntu mina angifune ukuhlola ngifune lutho ngifuna ukuchazela eyami inkinga dlozi, bese wena usho ukuthi ayikhona ikhombe ethile. Mhlawumbe ukuyalela abantu nje ukuthi ikhemesi lakho lokuphi, ngabe niyakorea niyaposa na? Nkosi yami siyaposa, siyakorea impela, singena koPep bani sikunikezele iproduct yakho. Sinawo amakhombo ichemist yethu isesiphingo empilo, kunodokotela ekuthiwa umpilo phezulu estairs, kunendawo shop number 15 udlozi labadala ungalapha esandleni sakho sokudla, ilapho la usithola khona. Kulula kakhulu ke ukuya echemist. Ichemist i-cheap kakhulu kunathi esigodlweni. Omunye mebonta ingidinga i-product ashone echemist afika athenga i-product khona. Thina sifuna izinto zasekhemesi kuthinta kuziphi inamba? Wona 069 233 1566 1566 nakuyena 078 544 1736 uMakhosi Mngoma owayelapha osalapha oyohlezi futhi elapha. Mhlambe gogo sesiphetha, imuphi umyalezo obungafisa ukuthi singaphuma ungawudlulisile kubantu bakho? Nginesifiswanyana sokuthi ngilekelele ingane zesikole kunama cases amaningi engiwathole ezikoleni.